Lezike izindaba za1KZNTV oyifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazike ihamba phambili usuku namhlanje. Kuhlolwe Olokudla esikoleni Ezikoleni.Ushenge kwelokuthuthukiswa komnotho emakhaya kanti ikhosathu ithikeliseludu ukhalo kolwesisebenzi. Bajabule osonkontileka ngokusithengela ukudla kohlelo lokuphakela isikole lokhu kuvele ngesikhathi ungqongqoshe ezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongwa kwemvelo kwaZulu-Natal uSiboniso Duma ehambeleke izikole ezahlukene eMgungundlovu ukuyohlola ukuthi ke zikulungele kanjani ukuphakela abafundi lokhu kuza ngemuva kokuthi ke usonkontileka obethole ithenda emisiwe. Uthe wanelisekile ngesimo sokudla kufica ezikoleni zaseMgungundlovu ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo kwaZulu-Natal uSiboniso Duma. Usuku ebesizama ukuthi sizothola emva komsindo kwathi ukuvela kwi-Department of Education nama-service providers sihambele izikole eziwu-5 sicabanga sanelisekile kuzo zonke kubuye ingane zizokwazi ukudla zizodla on time sicabanga nama-qualities akahle sibhekile no-expiry date although ke kusafanele sa-understand ukuthi ngoba kusaqala abanye sebelethwe kwenyanga abanye basalethwe kweviki so sicabanga ukuthi kuhle le Henryville ubonile ukuthi ke sebekubawela nomkomelo lwaka-NSNSP ukuthi bakwazi ukuthi bangene kona bakwazi ukuthi bashaye emakhanda ezinye izikole so sicabanga ukuthi ke we are happy kubuye ngathi izoba khona inqubekela phambili ingane zethu zizodla okuyikona okubalekile kakhulu ngoba isona isizwe sifuna ukusithuthukisa isona isizwe uhulumeni kaKhongolose ozama by all means ukuthi sibe right. uDuma uthe bathathe lesinqumo ukuze bezobhekana nendaba yasonkontileka ohlulekile nokuletha ukudla ezikoleni. Sicabanga ukuthi icabinet ithe izothatha lesinqumo sokuthi izozibheka izikole ukuthi ihamba kanjani uhlelo oqala ngoba kunama processes mozo terminator lokho kumhlonishwa uFraser egcineni kosuku mase sibhekile thina inhloso yethu namhlanje kuzolekelela ngooperation sokumasaka ukuthi ingane zihleli kahle ezikoleni ziyadla uma ngabe khona ingqinamba zikuphi then kuzobe siya decide ngoba phela kune service level agreement ababeyisayinile abayaziyo and sifisa ukuthi sithi cha uma nje isimo singamile kahle uhulumeni fana act ngaso sonke isikhathi so siyajabula ukuthi ingane zizodla ke for now kodwa ke sithi education ama service providers siyajabula ukuthi aka affectekanga la amaningi okuyiwona abasuke bezohambisa noma sekushintshile uhlelo I think ithala liqalela ngenelela noma imali lizoclearisha late kwabanye kodwa ke baqalile bazifakela izikole and kubuka kuzogcina khambi kahle konke. Kanti uthe uculisekile ngesimo samakhishi asezikoleni yize zehlukile ngokwezigaba zazo. Zihlukile izikole njengakulesi esiphambi kwaso nje cishe ubonile ukuthi kuhle kangakanani nje wasishikisa wona nomkomelo zinhle izikole zembali ziklinikiwe zonke ezibuke ezulu sifike kwahle kuhlelekile noma kona kuyisona isikole esithanda ukuvuza ngenxa ukuthi akuyona indawo original kwenye indawo ezamazulu khona sithola ukuthi ke uservice provider wanikela ngekhishi uclean sicabanga ukuthi kuyasebenzeka kwenza ukuthi nje izikole zethu zibe nesithunzi nibole kusona zonke lekole sizihambele eziwu-5 zikliniwe qalwa on time ukufunda so izothuthuka into yomuntu omnyama izothuthuka impilo yabantu bakithi bagcina bekwazi ukuthi baphikele phambili. Osonkontileka bebekhona ezikoleni batshele uDuma ukuthi bajabule ngesinqumo sokuthi bazithengele bona ukudla. Ezindabeni za1KZNTV nguAyanda Dube ngibiya ngisembali eMgungundlovu. Khona manje lokho iziphathimandla zomnyango wezemfundo kwaZulu-Natal zihambeleke isikole ngaphansi kwesifundo uthukela ukuhlola ukuthi ke uhlelo lokuphakelwa kwabantwana ezikoleni lisaqhubeka yini lokhu kulandela emva kokuba kube nezinkinga ekuphakeleni kwabantwana emasontweni edlule. Uhlalo wesifundo uthukela uSiphiwe Mazibuko uthi noma ke kungathintekanga kakhulu kulesi sifunda kepha ke bazimisela ukulisana nenkinga uqinisekisa ukuba abantwana bayadla ezikoleni. Amalungu omnyango wezemfundo kwaZulu-Natal ahambele izikole ngaphansi kwesifundo uthukela ukuhlola ukubuhlelo lokuphakelwa kwabafundi lusaqhubeka yini lokhu kulandela imbiko yokungadli kwabafundi emasontweni adlule. uSiphiwe Mazibuko uthi noma kungezisizo zonke izikole ezikutholile ukudla kulenyanga edlulile kodwa bayagculiseka ngocwaningo abalenzile kwezinye izikole. I-province has prioritized into while those matters eqhubeka kodwa abantwana kumele badle ekoleni. We are satisfied kule sikole esila enikela school is one of the lower primaries that we have in the area. They have enough supply of food and it has been confirmed by the principal and the chairperson of the SGB which abantwana badlile and previously njengoba kukhona lama glitches this school was not affected
except those minor issues which they were manageable, but there was never a day where these children they were never fed in this school. Phinde waveza ukuthi umnyango nawo wenzile ucwaningo ngaphakathi kanti bayathembisa ukuthi lokhu ngeke kuphinde kwenzeke. I-department iyakhipha statement including i-office lika premier uku-acknowledge ama-glitches abekhona kwi-system. So we believe ukuthi after these changes ezibekhona zizokwazi ukulekelela ukuthi isimo sisibuyisele endaweni yaso ejwayelekile. Uqhube ngokuthi ucwaningo mayelana nenkampani ehambisa ukudla ezikoleni lusaqhubeka. With regards to the issues that we have with the service provider that was appointed, those matters are matters which we regard them as sub judice, of which we will not engage too much on it over the media, but the process is ongoing with them. Khona manjalo uveza ukuthi bayathemba ukuthi lokhu ngeke kusenzeka njengoba uhulumeni eqhamuke nalolu hlelo. When something new is being introduced, ayabakhona ama-teething issues, ama-glitches abakhona. Kodwa to avoid this going forward, ngicabanga ukuthi i-decision ethathwe yi-Executive Council ukuthi must go out, monitor and ensure ukuthi azenzeki. One of the decisions that has been taken was to ensure that these small service providers, they are supported through an intervention yethala ukuthi likwazi ukubanika i-backup in terms of funding, so that even if they may not have enough resources, but at least the government is there to support them so that they can deliver on this mandate. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemnambithi. Undunankulu kaZulu inkosi Mangosuthu Buthelezi uthi ke kunesidingo esikhulu sokuba kuhlonyeliso somabhizinisi abasakhulayo kuphinde kuthuthukisa nomnotho ezindaweni zasemakhaya. Ushenge kusho kanjena ekhuluma neziko lezindaba kulandela komqhudelwano eminyaka yonke okugijima oqanje ngaye ke iPrince Mangosuthu Ultramarathon obusedandi enhla neLamthaniya. Kumjaho waminyaka yonke iPrince Mangosuthu Ultramarathon obusedandi enhla neLamthaniya oqanjwe ngaye umntwana wakaphinda ngene. Ushenge ukhuthaza abantu kuba bangabe okhangezile kepha bazame ukuhlangabezana nomnotho futhi bafunde. Kusukela ngingena endabeni zezwe ngithi noma simpofu kanjani kodwa masinezandla kufanele sizenzele izinto sithembele kithi self help and self reliance. Angisiboni isiboniso esidlula ukuthi ithuba lokwenza lokho alikho elingcono kunaleli lenziwa nomsubatho owenziwa lapha umzinyathi. Khona manje lembabazana emahaqa ithi ijabula ukubona ukuthi amagalelo ayezweni ayabonakala. Oqala ngibonge ukumenya uba imeya nomasipala basemzinyathi bathi ngiyavuma negama lami uba balisebenzise. Lokho kungenza ngithobeke kakhulu uma besho isizathu sokuthi lokho bakwenza ngoba bethe bafuna ukukhohlwa ilokho abakubuka sengathi kwaba iminikelo kuyonke leminyaka nami ngigijima isebenzela isizwe sakithi nezwe lakithi eSouth Africa. Lo mjaho ukhombisa ukukhula kulonyaka kwabe sekukhula ke nomnotho wendawo. We can see that it's growing and it's growing and growing and growing, and we know that maybe more sponsors will be joining us. What we are proud of as a spin-off for the people, local people here, we can see that we do have sponsors. But at the same time, we know that, as I suggested earlier on, that we are coming from COVID and people were having nothing to do, no income generation, and unemployment was high. And this time around, all the BNBs in town and around are full. Lo mjaho oqaleke nquthu abusuphelela ke dandi kwabesilisa kunqotshwe konsindiso mphakathi obevikele lesisicoco ngesikhathi ke singu 2 hours 56 minutes 29 seconds wakhala wemuka ke nesamba sika 100,000 wamarandi. Kwabesifazana kophume phambili naye wayihlomlela ngesamba semali sika 100,000 wamarandi
kube nguShalomit Muruiki wasezweni laseKenya yena onqobe ngesikhathi esingu-3 hours 22 minutes 18 seconds. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuphilana kaMzimba uyideleli bafokazana kaCebekhulu eDandi. Usekela nobhalo emfelandawoni wenyunyane yesisebenzi Khosathu Gerard Thwala uthi-ke inqwabe yesisebenzi kuleli zisengaphansi kwencindezi kanti-ke izinyunyana kaziwenzi okwanele ukubavikela. Uthwala kusho kanje ngesikhathi-ke ethule inkulumo ukuqhubeka umcimbi wokugubha usuku lwesisebenzi obubanjwe enkundleni ezemidlalo eCarlsfontein eThekwini. Kugqugquzelwe ubumbano phakathi kwezinyunyana ezimele abasebenzi kuleli ngesikhathi kuqhubeka umcimbi wokugubha usuku lwabasebenzi eThekwini. Ekhuluma lapha usekela nobhala weKhosathu uvezeke ukuthi lokhu kuhlukumeza abasebenzi njengoba bona besalokhu beqhubeke njalo nokusebenza ngaphansi kwezimo engezinhle. Njengoba isimo sokuphila kuleli sesakhuphuka, uthwala uvezeke ukuthi sebesemaphethelweni okuba abasebenzi bakwazi ukusheshe bethole izimali zabo zempesheni ukubhekana nesimo esinzima kuleli. We are pushing for workers to have an early access to their pension. Treasury has committed to fast-track and tabling the necessary legislative amendments that will address Khosathu's proposal at Parliament in June and October 2023 this year. Khosathu will continue to push Treasury and Parliament to ensure that these bills are passed by Parliament by December 2023. This is critical, comrades, to ensure that we meet the implementation of the 1st of March 2024, when workers can access a portion of their pension fund. It's indeed, comrades, who have said pension funds are workers' monies. These are deferred wages of workers. So at some point, we must have access to these monies so that we are able to ease the financial burdens. Osukwini lwayizolo, umhlaba wonke ububungaza lolu suku, kanti amalungu alenyunyana kanye nemfelandawonye yayo abuthana enkundleni ezemidlalo eCarlsfontein ukuba yingxenye yalo. Lolu suku lubungazwa nje esikhathini esingengakanani abasebenzi bomnyango wezempilo ngaphansi kwezinyunyana ezahlukene bangenela imbhikisho bekhala ngokungagculiseki ngokunganyuselwa kwabo imali yize besebenza ngaphansi kwezimo eyinzima kanye nabasebenzi beyitolo zaseMacro abangenela umbhikisho. We need to work together and ensure that we support the strike called by Sakau against Macro and Massmart, the exploitation of those workers. We need not to cut corners in dealing with that strike. We need to target the private sector. Whilst there are many challenges in the public sector, the enemy of our revolution is enjoying itself by exploiting those who are in the private sector. Let's all unite against Massmart. Let's call and support the initiative that the Department of Trade and Industry must revisit the subsidy that is being given to Massmart. Let's make sure that as staying in Macro, let's make sure that we form the strike support committees and ensure that that becomes a program of action against casualization, against exploitation. ESACP ithi-ke izophuma inqina ukunxenxa abasebenzi ikakhulukazi emaplazini, ema-call center njalo njalo ukuba bajoyine izinyunyana njengoba belokhu beqhubeke njalo nokuxhatshazwa. We are very worried as the Communist Party that the workers are disintegrating into smaller unions, which is weakening the power of the workers. We are also very worried that the unorganized rate of workers is increasing, which indicates that there's a lot which we still have to do. There's a lot of labor legislation we need to strengthen to protect the unorganized, to protect the informal workers. We are challenged by high unemployment. We are challenged by the digitization. That needs both the employer and the employees. Amandla. Ezindabeni ze1KZNTV, kube kuntomkhona Mvubu,
eThekwini. Mbukeli-ke asike sithishelele ey'tolo sokuya nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukeleke indaba ze1KZNTV nasethi zona ehamba phambili. Kuhlolwe Olokudla esikoleni Ezikoleni.Ushenge kwelokuthuthukiswa komnotho emakhaya kanti Kuhlolwe ithikeliswe ukhalo kolwesisebenzi. Ikhuza-ke isihlava sokusithathela umthetho ngezandla induna yesigodi sakwaDlovinga uzwelakhe Cele ezinqolweni ogwini eseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokhu kulandela-ke isigameko somphakathi oshaye walimaza owesilisa neminyaka engama-31 umsolayo ngokweba nokugqekeza. Ucele-ke uthi-ke isigameko zokuzithathela umthetho kulo mphakathi ziyaqhubeka nokudlondlobala. Uthi-ke umphakathi awufunda ukusebenzisana namaphoyisa. Siloku siqhubeke njalo nokwanda isihlava sokuzithathela umthetho ngezandla endaweni yakwaDlovinga ezinqoleni ogwini oluseningizimu. Kulandela ukushawa kulimazo owesilisa neminyaka engama-31 obesolwa ngokweba nokugqekeza. Njengamanje lona wesilisa kubikwa ukuthi ulwela impilo yakhe esibhedlela. Induna yesigodi sakwaDlovinga uzwelakhe Cele ukhuza lo mkhubo wokuzithathela umthetho ngezandla nokugcina sekuphuma umphefumulo. Angikhuze ngoba sesinesikhathi kona sikhuza indaba ukuthi abantu abazithathela umthetho ngezandla. Ukuzithathela umthetho ngezandla akuvumelekile. Umuntu mangabe onile ethathile into yomuntu akabanjwe lo muntu ayiswe emaphoyiseni ukuze kungabhebhetheki ukuzithathela umthetho ngezandla. Siyacela kakhulu bantu besigodi ukuthi nombani mangabe khona umuntu onile akabanjwe lo muntu ayiswe emaphoyiseni. Usihlalo wesigungu silwa nobugebengu ezinqoleni uthi yize wayengekho ngelanga lesigameko kodwa umphakathi kufanele upheze ukuzithathela umthetho ngezandla. Ukuthi kunomuntu owashawayo umfana wakasiko umfana futhi owashawayo ukuthi washawa kuthiwa wentshontshile kubale indaba zokuntshontsha nokugqekeza. Washayeka-ke lesigameko esenzekile nje siphatheka kabi ngoba manje ukuzithathela umthetho ezandleni zethu kuphambene nomthetho kahulumeni kuyicala kufanelekile sikwenze lokho. Kufanele ungena noma kunento esihlukumeza somphakathi masiyibike emaphoyiseni. Eqhuba ugxeka ukusetshenziswa kwezidakamizwa nophuzo oludakayo njengezinye zezinto ezandisa izenzo zobugebengu. Ukungasebenzi umuntu lamathuba omsebenzi utshwala izidakamizwa notshwala izona zinto ezizilangile ebantwini abasha into abasebenzisa kakhulu basebenzisa kuze kweqe izona zinto ezinkinga kakhulu mangase kube khona indlela zokuthi mabathola amathuba omsebenzi basebenze mhlambe kungathuka kulehlisa lelo singa lotshwala lelo nobugebengu lobo benzakalayo. Induna ithi bahlela imbizo kule ndawo lapho bezobe bedodisa khona abantu besilisa. Sizoba nembizo yamadoda nezinsizwa la enkundleni. Lokho siyacela ukuthi noma ubani aphumelele kulo mhlangano loyo ngoba sifuna kona ukuthi sibatshela abantu ukuthi mabaziphathe kanjani ukuze kuphele lokhu okwenzakalayo. Izindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisezinqoleni kwaDlovinga. Umengameli we-IFP uVelenkosini Hlabisa ukufaniseke nezelezo ukuthi kube nembungazo ukubungaza usuku lwesisebenzi kuleli ekubenike amathuba emisebenzi engabonwa futhi kwanda kobugebengu ngenxa ukuthi abantu bahleli emakhaya abasebenzi. Uhlabisa-ke ubekhuluma kanje emcimbini okubungaza usuku lwesisebenzi obelibanjeleke eSibusisiwe Hall eMandeni nokuyilapho-ke bephinde bavakashela amafemu akaSithebe acekeleka phansi ngomlilo ngesikhathi komphakathi ubhikisha ngonyaka ka-2016. Njengengxenye yosuku lombungazo kosuku lwesisebenzi, iqembu le-IFP ligubhe lolu suku eMandeni, kepha ngaphambi kwesikhulumo baqale ngokuhambela endaweni yakaSithebe eMandeni ukuyobheka-ke amafemu akule ndawo ukuthi-ke asebenza ngendlela yini. Uhlabisa uthi-ke kuyisho ukuthi amanye alamafemu avaliwe thaqa awasebenzi ngemuva kokuthi-ke imbhikisho yomphakathi enodlame ngonyaka u-2016 yashiyeka isimo sisibi kule ndawo.
Kuyadabukisa ukufikselana amahloni esikubonile. Umsebenzi womntwana okwaphinda ngene ocekeleke phansi ngesikhathi kuphethe iqembu lika-ANC. Amafemu amaningi avaliwe thaqa emasangweni, akungeni umuntu akuphumi umuntu. Abantu ababesebenza khona nemindeni ababeyondla nezingane ezayikhuliswa ngemali yakula mafemu khuluma namhlanje zincinta isithupha okungaphumi lutho kuso ngenxa yobudedengu beqembu likakhongolose. Ekhuluma nabantu babethamela umcimbi wosuku lwesisebenzi, uhlabisa uthi ke zincane izathu ezenza ukuthi lolu suku belijabulele njengoba ke imisebenzi eyimvela kancane kuleli. Abantu baseNingizimu neAfrika ayikho into abangayicelebrate ngomhla ka-1 May ngoba iningi labantu bakithi intsha ikakhulukazi ayisebenzi hlele emakhaya. Asikaze sibone eNingizimu neAfrika ama-graduate ingane okudayiswa inkomo kwaboleka imali komashonisa zahamba zayofunda zabuya nama-degrees zahlala ekhaya zaduva nawo. Siyaqala ukubona ngaphansi kwalo hulumeni obusayo. UNgotshe uthi ke ukucinywa kukagesi isikhawu ngenhloso yokuwonga i-load shedding kanye nohlelo lokuphakela kwezingane ukudla esikoleni kuseyingxenye yezinto ezenza ukuthi ke athi uhulumeni obusayo uyahluleka. Siphila ngaphansi kwenhlekelele osomabhizinisi abancane akade bezama bedayisa into ephekwayo beyidayisa isiphekiwe baphoqelekile ukuvala iminyaka ngoba kwazi uba nenjini. Ngisho amabhizinisi ke emadolobheni emalokishini nasemadolobheni imbala ama-restaurant akade aziwa ukuthi asezingeni avalile ngoba abakwazi ukurana injini usuku lonke. La KwaZulu Natali iy'ngane zagqigqa esikoleni amaviki amabili zingadli. Bathathe umsebenzi bephuca o-small and medium business enterprise banikeza umuntu oyedwa wahluleka wawa wazwalala ngesiphundu lutho ukufika ukudla ezikoleni. Uhlalele ovaleni lokuwelwa yindlu umndeni wakaMkhwanazi kwamshaya eMtubatuba ku-Ward 8 ngenxa yesimo sendlu ahlala ngaphansi kwaso. Isaguga sakulomndeni uSibongile Gumede uthi ke impilo inzima njengoba ke ehlala nabazukulu abayisikhombisa. Ugogo Gumede uphinde wacela usizo kwabangaba namandla ukumakhela indlu. Lona umndeni wakwaMkhwanazi osulala obenyoni ngenxa yokusabela impilo yawo ukuthi lendlu ingawela kuona ulele. Lendle yakhiwe ngodaka namatshe iyanetha uma izulu lina kanti abantu abahlala kuyo bayisikhombisa okuhlanganisa nabantwana. Isaguga sakuleli ikhaya uSibongile Gumede oneminyaka engama-80 uyachaza ngokusaba kwabo ukuhlala kwalendlu. Indlu yanetha. Indlu yanetha kuyavuza impahla zonke sezonakele endlini ezinye asaphila ezinye ziyaphila. Konakele kuningi endlini angisaqoki lutho. Siyaqoqa iyanetha indlu siyaqoqana gogo. Iyanetha indlu. Kwehlana ngomthangala. Amanzi angene ngomthangala. La ngapha nje lapha esigubhini sakagesi amanzi ayasondela khona isigodo sibolile. Sokunovava lapho ugodo sokunoma nini ukuthi ngilimale lendlu ingibose nalezi ingane ezikaNkulunkulu. Lo mndeni osiphilisa ngemali yesibonelelo uthi ucela noma ubani ongawusiza ukuba uthole uphahla ukuze ukwazi ukuhlala kwindlu ephephile. Ukho ngikho kuyiphilisa engiyiphilisa umphiliso uhulumeni ngalo amasenta le mali wani amasenta anginika wona ikhona ke mphilisa ngazo lezi ingane akukho okunye ngiyahlupheka nje bengikhuluma ngisizwe izolo zona lezi ingane zanginika ngize ngithola ukudla. Ngiyacela kwabamabhizinisi ngicela ukuthi inkosi bazongibeka izandla ngoba nansi indlu yami iyanetha ngilala phandle engixhase ngilala phandle nezingane iyanetha indlu.
ngicela ukuthi nina bamabhizinisi nize nizongichasa ningixhase. Ikhansela ku-Ward 8 ngaphansi komasipala uMtubatuba umlungisi Mnyango uthi nakube seke wawuvakashela lo mndeni wawunika igilosa nespontshi kodwa uphahla iyona nto abayidinga kakhulu. Umnyango bese nxuso somabhizinisi ukuba baphonse esivivaneni ukuze lo mndeni ukwazi ukuhlala endaweni ephephile. Umuntu ufike ebizwa umakhelwane noma ebizwa umama kwaMbuyazi sebese sivela ngokukhulu ukuphuthuma. Uma sifika sasibone isimo abaphila ngaphansi kwaso. Umuntu bese kuzama lokho ongase kube kuseduze kuyizingubo nezipontshi ukudla kuya ngasethunjini. Umama wekhaya uyayiphile ngokuthi ubuthaka. Ethe buthaka bese eswela uphahla lendlu. Ngithintekile kakhulu ke njengokhansela ongangokuthi nginxusana noma ubani umuntu usacela usakhuluma nabathile ukuthi besilekelele ukuthi bekwazi ukuthola uphahla lendlu. Sinxusana noma ngabe ubani ongakwazi ukusilekelela noma njengo-one room ukuze lo mndeni ukwazi nawo ukuphila njengeminye imindeni ekhona la ngaphandle. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Asiphinde sithi shelele ey'tolo sobuya futhi siqhubeke nezindaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukeli usabukele zona indaba ze-1KZNTV nazi-ke besithe izona eyihamba phambili. Kuhlolwe Olokudla ezikoleni ize likaMAKHAYA.1KZNTVNEWS kwelokuthuthukiswa komnotho emakhaya kanti ikhosathu ithikeliswe ludu ukhalo kolwesisebenzi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.36 maqhathaniswa nedola laseMelika, libu-22.97 maqhathaniswa nopondo waseBritain, libu-20.18 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libu-$1,983.52 i-ounce, kuthi uwolo ongahluzwe wona ube $79.31 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukubhimba kwekwayezi Bafana Kaizer Chiefs sekwenzeke leli qembu laphuma embangweni weCAF Champions League kwaphinde kwanikeza iqembu leSwallows FC ithuba lokugudluka endaweni embi yokugawulwa yizembe ye-league ye-DStv Premiership. Izinyoni ke zisuke endaweni eyingozi ngeKaizer Chiefs ngesikhathi ke zinqoba ngamagoli amabili welodwa kumdlalo we-league obuyizolo ntambama ePeter Mokaba Stadium ePolokwane. Kulo mdlalo ke obekumqoka ukuthi ke izinyoni zithole amaphuzu agcwele ukuze ke zisuke engozini yezembe. Inkundla ke ivulwe uGregory Damons ngomzuzu wesikhombisa umdlalo uqalile kodwa ke uChristian Sayile ulinganise iChiefs ngomzuzu wama-23 ingakapheli ke isombe sokuqala. uBongani Sam ubuyisele ke iSwallows phambili ngesikhathi ke enqomfela phakathi i-free kick kaDamons. Bukeleke ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyibeka la bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sale kahle emakhaya.